Ake sibingelelane hlobo zami egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga. Ake ngithi kukhona okuzokuthola noma ungakwenza kuzokuhlangabeza. Ngiyasaba ukusho ukuthi kukhona okuzokuthola noma ungakufihla kuzokuthola. Nalithi izwi lenkosi isono sakho siza kufumana. Asimane sikufumane nje sikuthola lapho uhleli zikahle konke kuhamba kahle konke kungakuwe bese ke siyafika. Yabona into enkinga ngesono asinamahloni kokuthi sifika kusimo esinjani. Sikufuna lapho uhleli kahle emshadweni. Manje konke kuhamba kahle sowuthenjwa. Uyayikhumbula le trip yase Cape Town? Uyayikhumbula le trip yase Goli? Uyayikhumbula le trip yase Bush? Uyayikhumbula le trip yase Maputo? Bekumachi phela. Umntwana sekhulile nezithombe zakhona ikhona. Kanti ukutholekale kunomntwana. Lapha sothemjwa. Lapha sowaziwa ukuthi lo baba wekhaya. Bese ke yavela. Madoda isono leso. Asinamahloni sikufuna lapha na ngicela unikaza nama roses ekseni. Ngitshela ukuthi niyathandana kukokodwe emnyama. Bese bathi kakhulu nawe indaba engakaxalanga. Nkosi Jesu indaba engakaxalanga uyayibona lenhloko ukuthi le yana ekhaya le. Umntwana mfowethu umntwana wami phila ngoba isono siyatholana. Nasingeke sikuthola namhlanje siyokuthola senze ngoba vele abantu banenkani abantu baphiyelela but siyatholana. God bless you sokubamba nawe kwenze konke sono sakho sakufumana. God bless you Pastor Sbu wakamasini umntwana Jesus. Ake sibingelelane hlobo zami egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga. Ake ngithi kukhona okuzokuthola noma ungakwenza kuzokuhlangabeza. Ngiyasaba ukusho ukuthi